Hayi ngiyalingwa Nkosi yami, hayi ngiyalingwa. Ngiyamazi? Yebo. Mazela kuphi? Isithando sami. Isithando sakho? Yebo. Oh. Okay. Ubani ubhuti kanti? Isithando sakho naye? Yebo. No. Singweshini. Kwaze wangishiya namhlanje. Ungangibambi ibhuti. Unezithandwa ezimbili. Ungangibambi ibhuti. Kanjani? Ish. Unebhansela. Ngingachaza Nkosi yami. Ngicela uchaze. Ngiyanibingelela nonke babukeli bayo eBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elamigama nguStufuza Dlanga Madlezulu. So namhlanje sivakashelwe i-guest ezosichazela kabanzi ukuthi why ikhethe ukuthi zifinyelele kulona lolu hlelo lolu. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi, ngicela igama nesibongo nala usuka. Igama nguLuyanda Isibongo ngakwaKhuzwayo, ngisuka le eMount Moriah. Mount Moriah. Yeah. Emakhaya yakho? Emakhaya eseNkandla. Oh, okay. Ubalo wayelokho ekhuziwe njalo kwaze wathiwa Khuzwayo. Wayenzani kanti? Engezwe kangaka. Kwakumkhulu, umkhulu oyinkinga kakhulu. Wayenzani? Uyithanda iketi ayiye. Oh, wayedla ekhaya. Hawu. Khona la eduze. Akakhethi. Akakhethi. Ahophe lonto leyo ehlelanga kunina isizukulwane. Awudla ekhaya. Hayi angidla ekhaya vele. Uphuma uye komakhelwane. Ngaphandle. Oh, okay. So ngicela ukwazi ke ungithi fahla kancane ngempilo yakho la ukhula khona. Khulisa ubani, khulisa kanjani? Bekukhona abazali bobawu2 bebambisene emshadweni noma mhlawumbe umzali ube yedwa noma bekukhona nomkhulu. Ukukhula kwami ke ngikhuliswe ugogo. Okay. Yabo. Mama side. Esadeni la kubo kamama. Okay. Yeah. Okay. So ngakhuliswa ugogo, umama ubengekho empilweni nobaba futhi naye ngokunjalo. Okay. Ufika manje njengoba sengikhulile ke naye sezothi ubaba esegoloza ethi ufuna ingane yakhe kodwa yena khona ukukhula ngikhuliswa ugogo umkhulu kahle naye futhi hayi. Njengoba efika manje nje uthi wayekade kephi all along. Uthi wayibalekela umkhulu ukuthi umkhulu oyenani ke hayi angimazi ke shuthi uyena kwaziyo ukuthi babe bangani nomkhulu kodwa yena khona bengekho empilweni yami. Ekuqheleni kwakhe kodwa ubesenda imali. Lutho. Eish, okay. So mayibuya ukwazile ukuthi umamkele uphinde ucherish isikhathi sakho naye noma cha. Hayi angikwazanga ukumamkela nje bangikwazanga nancane ngivela ngathi aqhubeka ahlale la ehleli khona ku right. Unesilonda. Ngisikhulu futhi. Ake siphole futhi manje. Ake siphole manje. Sazoba nje nesikhathi impela. Eish. Okay, askisi. Ngicela singene ke kwimpilo yakho kwezothando. Njengoba ubhalile la kuhlelo elithi umfunana umuntu wami, ngicela ungiqale ekuqaleni la uqale khona ukuhlangana nomuntu wakho nala uqale khona ubudlelwane benu nobawu2, bengichazele futhi nanokuthi beniphathene kanjani nobawu2 kubudlelwane benu. Mekuthi benigejene, benikwazi inkodwa ukuhlala phansi nje nilalelane ukuthi umunye ukhala ngani, mase omunye azame ukuthi akabe lento upartner wakhe ayifisayo. So mina nomuntu wami igama lakho noMpumelelo waxula Isibongo. So sahlangana le endaweni zokuyijuxuza eLondon kwaMasho. Okay. So ngambona nje futhi kahle ngamthanda because umuntu o right kakhulu. Yabo bisithandana nje kahle uthando lwethu nje lu right. Into isiqala iyashintsha manje umuntu useyaqala uyangishintshela izinto bekade engazenzi usiyazenza manje izinto bekade ngithi akangazenzi usiyazenza manje usiyashintsha nje umuntu nje ongabambeki akahlaliseki manje sithi noma masixabene usekwazi ngisho ukuphuma eminyanga vele nje angishiye kanjalo khona sixabene silale kanjalo singaxazululanga kanti ekuqaleni besikwazi ukuthi manenkinga sikwazi ukuthi silungise njengabantu abazwanayo yabo. Yes. Ya manje sekushintshile konke lokho umuntu momthinta uyamuzwa nawe umuntu wakho uthi noma ngimthinta asasiyona leyo nto useyabanda nje yabo. Noma ngelilama uthi uyamthinta vela athi hayi namhlanje ngikhathele ukuthi awu lo muntu bekhona nje usuku lonke la endlini ukhathazwe yini. Yabo. Avule nje washintsha nje umuntu esithubeni uthi hawu seshintshiswa yini manje ngifuna ukuthi achaze njengoba ngibhalile la. Yes. Ngifuna ukuthi angichazele ukuthi yini lesishintshile yini le akaseyibona ukuthi ayisekho right angichazele ukuthi kahle kahle mina nayi simiphi because bina akakwazi ukukhuluma nami manje into vele into manje aseyiqala manje uthi indaba akasangichazele ukuthi yiphi ikephi inkinga sikwazi ukuthi sihlale phansi silungise.
Yeah. Mhlawumbe ngalesi sikhathi kade nisaqala ukuhlangana wathi wena unayo umuntu wamthola wena umuntu noma cha? Hayi ngamthole oyena nje. Engenamuntu oyihlalele nje. Beyihlalile nje. Right. Okay. Kubangani bakhe noma emndenini wakhe ukhona yini umuntu okwaziyo ukuthi uphefumule kuyena ngendlela i-relationship yakho naye ehamba ngakhona? Kumndenini wakhe kahle ngiyabazi uma wakhe kodwa abasazi ukuthi khona ubudlelwane obukhona phakathi kwami naye. But abantu abaziyo usisi wakhe omncane yabo. Kodwa naye futhi as much as eyazi indaba yethu ukuthi ikephi. Angeke akwazi ukuthi angene izinto zabantu abadala bo asixazululele. Because mncane. Yeah, mncane. Oh, okay. Shuthi wena akukho la ubhodla khona. La akukho. Awunenkinga. Hey, okay. So what if we are told ukuthi vele unomuntu wakhe ubusy kwezinye indawo matasatasa uzoxazulula naye since njengoba uchaza nje ukuthi useyilo muntu manje osevele akushiye aphume ngomnyango ningaxazululanga noma uzovele ukhetha ukuqhubeka uthandane naye noma uyamshiya? Yabo ukhuluma iqiniso yabo khona uzoba buhlungu inhliziyo yabo mase ngithola ukuthi unokhona umuntu akazwana naye ngaphandle. Kodwa ngoba phela inhliziyo ayiphakela umuntu wakho umthanda nakho inkinga kulapho izinjalo yabo. So ngizomamukela mina uthi kuphela ashiye lokho akwenzayo sihlale phansi silungise njengabantu abadala. Okay. Ya ngizohlala ngamanye amazwi ukuthi ngizohlala kuyena soqhubeka nje kahle because inhliziyo isamthanda nami ngisamthanda kakhulu futhi. Okay. Ngibona ngazuthi udaleke waba omunye umuntu kodwa uphila impilo yomunye umuntu. Ngi-right? Yeah, right kakhulu. And umuntu wakho umuntu wesifazane. Yeah. Okay. So what if umuntu wakho lo muntu akujolene naye ubulili bakhe umlisa? Njengoba uchaza nje manje. So uzoba naso isineke. Uzoba nzima because manje sengicabanga kaningi. Ukuthi manje hawo uthinta omunye umfana ke manje sekumele nami ngiphinde futhi ngizothinta lapho manje. Kodwa phela ngoba njengoba sengishina seqaleni ukuthi ngoba ngiyamthanda. Sizohlala phansi silungise izinkinga zabo sibe right. Yeah. Uya understand ukuthi umuntu uma ekujolelile umxolele exolisa usangaphinde kube lula kuyena uphinde ajole futhi ngoba uyazi ukuthi wena uyaxola vele. Phela mase ephinda maningi amantombazane la ngaphandle ngizobe sengiqhubeka nempilo uma ukuthi uyile nkinga engeke isalungiseka ngeke ngize ngishintshe indlela akaphila ngayo yena bo. Ngiyazi ngibuza ngobani? Ngiyazi ziningi izifo la eminyango. Kuyagulwa laphandle kahle. Ezinye izifo ziyalapheka, ezinye ayilapheki. And indlela noma indlela engafundiseka ngayo ngendlela nina enike nenze ngakhona mina nijabulisa. Uthola ukuthi usenomunye umuntu wesilisa bayajabulisa naye. Kodwa uthola ukuthi maybe ejabulisa bona umlisa umgodla wakhe uthulelela phakathi emgodini and wena usazobuya futhi uye lapha ukukhumbula ukuthi ilokhunjana iyabamba noma ungageza kodwa iyabamba. Kufanele kuze kudlule isikhathi eside kuyima kuphela lokho umgodlo walahlelwa phakathi. Ingakho ngikubuza ukuthi uzohlala noma cha. Angaba kuya-check phela clinic ikona. Shove clinic sihamba so check. But umthwalo awuvela uphume same time ngisho noma kuthi uyageza awuve sanisuka unyamalale nje. Uhlala izinsuku. Awunankinga ngulo muntu obekezelayo kakhona labona. Mangixola entweni ngiyagxila entweni. Kodwa makuyinto nje ngeke isalungiseka nami ayikho into engizoyenza akhona amantombazane maningi awaphili. Sobe sengizama ukuqhubeka nempilo. If you say so. Yeah. Kulungile. Ithi ngibasondeze because umuntu wakho ngimtholile khona umuntu ahamba naye. Ngicela ungilinde kancane. Ngikhulume nabo boba u2 and then ngothi mase ngiqedile mase ngiyakulanda ke. Bese siyaxoxa ke sonke. Ngicela usondezele baba. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini abantu befakwa emanzini mahala mekuthi uyazibona usuhlushwa imoya izinto zakho azikulungeli mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu kuyobe kuhlangana ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo 6 AM
shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport, amaqanda awu6, ubisi 1 liter, ibomvu, bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile, ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti-ke futhi zikhona ney'nsebenzo, uma kuwukuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle kahle insebenzo eyikhona ithi ngikubalele. Insebenzo yecala, insebenzo iy'nhlanga zenhlanhla noma is a gambling, uma kuwukuthi wena umuntu ogembulayo. Mese kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mese kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa-ke, zonke zo-4 ngosuku okuyobe kuyiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhukhe ku-062 219 7748. Sanibonani, ninjani? Siyaphila. Siyaphila nasi. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala sokhona. Igama lami nguNompumelelo Xulu. Ngisuka eNtuzuma kaBheki. Okay, ukhulele khona? Cha, ngikhulele emakhaya. Ngabuya ngoba sekushona ugogo. Akuphi emakhaya? Aseshowe. Showe. Yeah. Okay, ngicela ukwazi igama lakho nesibongo. Usicelo Zulu. Akuphi emakhaya? Ngisuka Nongoma. Oh, Nongoma. Okay. So ngicela ukwazi la kuqala khona ubudlelwane benu, buqale nini and naphathana kanjani? Ngahlangana naye elokhu eBrexit. Ngahlangana naye eBrexit, sakhuluma, saxoxa, sazwana. Sasemva lokho ngamfonela sabonana. Sakhuluma naye kahle kwaba right. Sathandana, ngamenzela yonke into ayifunayo, yonke into sathandana. The time kade nisaqala ukuhlangana wayenayo umuntu wakhe? Akazange ngitshela. Akwazi ubone nawe? Angazange ngibone. Okay. Yini wayethanda kakhulu ngaye? Wayephatha kahle right. Yonke into engifunayo eyenze. Okay. The time kade uqala ukuhlangana naye wayenayo umuntu noma cha? Akazesho. Awubonanga lutho nawe, awusolanga lutho? Cha, azengisole lutho. Isikhathi nesikhathi wamfunela ngaso wamthola? Yebo, ngimthanda. Okay. Yini le ngaka oyithanda kakhulu ngaye uzukhethe ungena kubudlelwane naye? Yena umfana right. Akaze ewuphakamisa umoya uma ngikhuluma naye. Okay. Yonke into nje yenziwa umfana. Bengi-afforda ngayo yonke into. Okay. Yeah. So if kuyenzeka nigejene, uyilo muntu lo okwazi ukulalela mozochaza ngokuthi yabo lento ezidlule kuyona mina ngiyithanda, ngiyacela ngaphindi yenzeke. Uyakwazi uyilo muntu lo okwazi ukulalela. Yebo uyena. Okay. So if kuyenzeka ngelinye ilanga uyathola ukuthi unomunye umuntu athandana naye, ungakhetha ukuphuma kubudlelwane umshiye umale or ungathi ilungisane leso simo leso umuntu uyaqhubeka uthandana naye? Hayi, kungadepend. Kungadepend ukuthi ngingahlala yini. Kodwa nje mina ngomuntu engakwazi ukubekezelela umtholo. Okay. If kuyenzeka uyamthola unomunye umuntu bathandana kahle, ba right. Ungakhetha ukumshiya, uhlukane naye noma ungaqhubeka uthandana naye? Ngadepend. Okay. Ukuthi lokhu kanjani, qhubeka kanjani phakathi kwenu noba u2? Yeah. Noma sekukhona umunye umuntu? Masekukhona omunye umuntu. Okay, kulungile. Okwamanje nginesipho senu engifisa ukundlulisela sona. So sisazophinda siqhubeke sixoxe, kodwa ngiyacela ukuthi namukele isipho kuqala bese siyaqhubeka kahle. Sixoxe, ngicela uMsiphameni nibhenga la khona ngizokwazi ukuthi ngisondeze isipho. Ngicela nisondezele isipho. Ziyakhala manje. Cela sisondezele isipho usibhenga la. Ngicela ukuthi niphendukeni, dadewethu ahlale le, umfowethu ahlala ngala. Hayi ngiyalingwa. Hayi ngiyalingwa Nkosi yami, hayi ngiyalingwa. Ngiyamazi?
Yebo. Umazela kuphi? Isithando sami. Isithando sakho. Yebo. Oh. Okay. Ubani ubhuti kanti? Isithando sakho naye? Yebo. No, Singweshini. Waze wangishuka namhlanje. ungangibambi ibhuti. Unezithandwa ezimbili. Ungangibambi ibhuti. Kanjani? Ish. Unebhansela. Ngingachaza nkosami. Ngicela uchaze. Kodwa Yini? ya bengilindele khona ukuthi uyena lozoqhamuka la. Hey mashem. Yini indaba kwenzakalani? Inkinga nkosami. Why uqale enye relationship ube usakwenye? Inkinga. Inkinga zani? Inkinga zasekhaya. Kwenzakalani ekhaya? Ya ubhuti kahle angimthandi, ngithanda uDahle. Hey. Why ngamthandi? Bengiphoqa abazali. Abazali? Yebo. Abazali bayakukhethela ukuthi uthandane noba uye kubani? Ya abayithanda indaba yami ukuthi ngilesben. Oh. Yebo. So yini ibeyenza ukuthi umqambela amanga kudali wakho ke? Uthi uthandana naye kuphela ubuwazi ukuthi abazali bathini ekhaya. Wazibona uphoqelekile ukuthi ungene kwi relationship nomlisa. Kungani? Bengekho lula ngoba ave nesikhwele nje lesesikhulu. Manje bekunzima ukuthi ngimtshele and bengifisa ngisho uza la kwi Big Life ngoba vele ngiyayazi yona Big Life. Oh uyayazi kanti? Yebo ngiyayazi. Uyangazi mina kanti? Yebo ngiyakwazi. Oh awungitshelanga kodwa uthi uyangazi. Ya bekunzima ukuthi ngisho. Manje pho mina mangikufonela ngithi ngicela uze kwi live show indaba ufike nobhuti ubuwazi ukuthi na kanjani ubani umuntu omthandayo. Bengifisa vele ukuthi ngimtshele iqiniso kodwa bengingazi ukuthi ngizoqala kahle. Uyilo umuntu ongakwazi ukukulalela uma ukhuluma naye. Uyangilalela kodwa benginqena ukuthi sizogcina sixabana sigcine sesibambana ngezandla. Uyabaza abazali bakho? Yebo uyabazi kodwa abazi ukuthi siyathandana. Oh, okay. Pho kuzokwenziwa kanjani kulesi simo lesi? Khumbula ukuthi ungitshele ukuthi wena ubhuti awumthandi. So kufanele kwenziweni kusuka manje ke phambili. Uzizwa kanjani nje mayithi akuthanda? Angizizwa uyangijwayela. Ngoba yonke into ngiyamenzela, ayikho into engingamenzeli yona. Udlala ngami. Shuthi bengangithandi all the long time. Bengangithandi. Ngenza isilimo. Kodwa bekuyisimo silokhuza impoqo eyenziwe abazali nkosami. Alikho Kodwa ngiyaxolisa. Mina nje nkosami umuntu engimthandayo uLuyanda wakhuzwayo. So if abazali bayibona le video, anginendaba nami ngiyafisa usu-ready manje. Yebo sengiready. Pho uma uthi usu-ready manje ubungaphuma ingane kwenye relationship eyodwa ke mase uqhubeka nodali wakho ke. Abekunzima. Yeah, but usu-ready manje. Yebo. So uzokwenza njani ngenhliziyo yakaLuyanda ke ngoba uyamonza ayikho right? Ngizozama yonke indlela ukuthi ngilungise. Ngazoqala yaphi? Amaphutha lawe ngiwenzile and nami bekuphoqelekile ngoba ekhaya baphila isidala. Yabaphila isidala ekhaya and nobaba uyena lokho engishosho ukuthi sengikhulile manje ufuna inkomo. Ufuna inkomo kumele ngimlethele abazukulu. Yebo. Uzizwa kanjani? Njengoba echaza nje manje. Anganikisekile lo udlala ubufebe lo. Udlala ubufebe lo. Ufebe yabo nje lento akayishoyo mina angiyithathi nje. Angibhayi lo bedlala ubufebe nje landela imali. Ulandela imali nje. Phela. Alento akachazayo mina ngizwa ihlangana ngizwa. Angiyezwa ubufebe nje kuphela shuthi uyalunywa yena. Hayi angilunywa yinde mina yami lengafiki ikikuphila engafiki khona uze uhambe ngaphandle uyofuna omunye umuntu ngaphandle ngikhona angilunywa sidalo ngoba kuhlulwa yini ukuthi ungitshele kusase early bengekho loluthi ngitshela kanjani kodwa nje ungashuthi kanjani ungashuthi ngiyalunywa ungashuthi ngiyalunywa uyalunywa cha ngilunywa ngoba kwayena lo muntu ethi ngilunywa naye asenze ilutho fana ukuthi siyalokhuzana nje kuphela sibonana lapha sibonana emabhishi kuphelela lapha
ngoba kwalapho asenzi lutho asingisho kwemahhotela. Ngisho kuthiwa ucelana kaze Anikaze nenze lutho? Soze. Wathi isizathu yini? Anawisilima bafu. Wathi isizathu yini? Uyisilima la. Akasho. Uyisilima bafu na. Wathi Mina uyitshitshi? kodwa ngimthembi mina. Akazasho lutho. Kwanaye akaze ngibuze ngihlezi ngimgoqa nje methu uthi uyafuna ngivele ngithi hayi angikho ready ngizokutshela mase ngiready. Hey mantombazane. Kodwa ubumbhekelela financially. Bengimbhekelele yonke into bengiyenza ayikho into engingamenzeli yona. Hayibo. Ayishaye ka. Inkinga-ke phela le ngoba uyanda ufile ama-parents azoyibona le video yabo nje kuningi. So ngiyacabanga mhlambe kufanele sithole indlela esisoya ngayo phambili kusuka manje. Mhlambe kungcono ukuthi uvele usukumthotha umuntu wakho mase uphuma naye ukuze sizokwazi ukuthi sime kuphi ucabanga kanjani ufila ini. Yeah. Ayikho inkinga ngamthatha ngihambe naye. Noma ngisho udadewethu. Ngithatha umuntu wami. Yes. Hayi ngamthatha umuntu wami ngihambe naye kusema. Please. Hayi ishuthi bafu isisele njalo. Uyabavumela baphume. Hayi baye. Okay. Buka lapha ekhaya nizibonele nani ukuthi kuphethe ngani. Angazi mina lento yabazali angazi ukuthi ngifila kanjani ngayo. Kodwa ngicela ungakhulumi lutho bakithi, ngiyathemba ukuthi nani izingane lapha emakhaya nizozama uncenga kancane kancane. Nifundise nje abazali ngo-LGBTQ bazi ukuthi khona nje phezulu kwentenje nakhona ningabadlovi ningabaphoqi ngoba phela bona the time kade bekhule ngekhathi zabo abayazanga yonke lento le okungenza ukuthi kwakuyinto efihlwayo abantu bengaphumeli obala ngayo. Njengamanje yonke into ibekwa phezulu kwetafula siyibonela ukuthi into nje iphezulu kwentenje kanje. So ngiyazi mhlambe into enibulala kakhulu ukuthi abazali niyabasaba, mhlambe bayathetha, mhlambe bayadinwa, ngiya-understand kodwa bancengeni nje zamani kancane vele ngeke uze ungiphoqe ukuthi aka-understand manje ngoba nakho wena usuya-understand but zamani bafethu zamani. Khona ama-channels la kukhulunywa khona ngalezi impilo lezi zabantu abanje odadewethu nobhuti bethu. Ngiyazi anike nibabukise nje mhlambe kuyohlala nomzali phansi uvule leyo channel mhlambe mayebuka uzokwazi uku-understand kangcono afundiseke indlela thizeni. Ngiyazi ngekhathi zabo kwakufihlwa kodwa manje azamani bafethu ningabaphoqi kodwa zamani. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe like share ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.